And another thing I've been thinking la, khona le casulo esiyithandayo, nami ngeke ngaba nazo, zifika nje futhi ngayigqoka kakhulu bafethu. Yabona iy'cathulo lezi ekuthiwa ama-kick and bhoboza, I like these shoes. Nganginazo ama-kick and bhoboza, ngangithi mina ama-verkush, ngangiyibiza kanjalo, ngithi ama-verkush, mangithanda ngithi amafika kuqala. Now these shoes bafethu, yabona iy'cathulo lezi, mawuzoyigqoka uzohamba, uyigqoke nje uhamba, uvele ubanjwe inkunzi iyigebengu bafethu. Eyi, yabona lezi y'cathulo, mawuthi ubaleka ngazo, zivele zifike kuqala phambili, zikukheqe mawuthi uyabaleka. Leza y'cathulo ayilungile, zilekelela iy'gebengu ukuthi zikubambe leza y'cathulo, ngoba manje usuke u-right ngejubane, uvele uwiswa yizona, zivele le cathulo zikukheqe. Futhi manje ifika ile cathulo zokufuna amathenda leziyana, yabo, ile zokufuna amathenda leza y'cathulo. Abantu abafuna amathenda ivamisa bavame ukugqoka leza y'cathulo, akuzona ezokuthi ubanjwe inkunzi, ngoba manje uma uthi uyabaleka, eyi yabo, zivele zikukhube le cathuluwe, yabona nje manje zinde icijile, yabo, zifika kuqala phambili, zikufikela ungakafiki wena, zona ivele ifike, yabo, zinjalo nje.